namhlanje lizobuya namhlanje Ngenene uqatso lifezile kuna namhlanje izinqe zakhe ziyavakala mbukeli masibotise ngalensasa umhla we-18 kweyomnga namhlanje ke siza kuwe sizokuphulela imbiza esithe sayibhadlisa kusukela phezolo ezinye zendaba esilele ngazo ezibhlungu phezolo sezokusweleka kweqala lemidlalo kumabona kude utata uMbongeni Ngema othe wasutywa kukufa kwingozi yemoto ngethuba ebuya kwiphondo laseMpuma Koloni ngenene ukufa lutshaba namhlanje linqumele enqatheni kodwa ke sithi ngxe tutwini mzi wako wethu Dimlo Kholosa Kalubisi uMadlongoti Mbukeli namhlanje sikubingelela nje sihlengezela inyembezi sishaqekile sonke ngemva kokusabalala kwezindaba zokwedlula emhlabeni kwenqalabutho yomculi kanye nomsunguli womdlalo iSarafina ubaba uMbongeni Ngema bengakome inyembezi zethu sikhalela ukwedlula emhlabeni kaZahara sekusele nje insuku engaphansi kwesonto suphothula unyaka u2023 sesithola ke indaba zokuguqa kweqhawe lalelo nomzabalazo lisebenzisa umculo nemidlalo igama lami nguNoxolo wakwaMwali ihlaba limhlophe qwa kanti igama lohlelo Ekhaya Jikelele ake sibheke ezinye ihamba phambili Mbongeni Akasekho emhlabeni umsunguli womdlalo owaba nedumela ngisho emazweni omhlaba iSarafina uMbongeni Ngema uNgema ubandakanyeke engozini yemoto ebubuya eEastern Cape Kulindeleke kuba kwandiswe inani lamaqela ohlangulo kumasipala wase-Alfred Duma eMnambithi kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kohlaselo lwezikhukhula kutshanje. Izwe lilale ngezindaba eyishaqisayo izolo ngemva kokuzakala kwezindaba ezithi ayisekho emhlabeni ingqalabutho yomculi umdlali kanye nomqondisi weshashalazi kanye nomsunguli womdlalo wabanedumela kulelizwe kanye nakwamanye amazwe uMbongeni Ngema Istatimende sithi uNgema ubandakanyeke engozini yemoto ngesikhathi ebuye emncwabeni elusikisiki esifundazweni iEastern Cape. Akuyena ke kodwa obeshayela lemoto. uNgema wazakhela igama ngeSarafina iWoza Albert kanye neculo elithi Stimela saseZola. Izingoma zikaNgema ke eziningi zixoxa kakhulu ngokulwa nombuso wobandlululo njengalena nje ethi lizobuya lelizwe lala ntusi yenkomo. Lapha ke ohlelweni Ekhaya Jikelele solokhu nje sikutholela kabanzi ngokwedlula emhlabeni kaNgema siphinde futhi sixoxe nje nabantu abebesondelene naye when it is true that death strikes when least expected it was I did not see this one coming and what a sad way to end 2023 it's unbelievable. Mbongeni was cream de la cream of the arts. I think his achievements were beyond measure. You could not just define Mbongeni as only a writer or a guitarist, a composer, a choreographer. I think a Grammy Award winner. I think we're talking about an internationalist here, but what a loss for the country. Kulindeleke ukuthi kwengezwe isibalo sethimba labahlengi nabezimo eziphuthumayo eMnambithi enyakatho yeKwaZulu-Natal kulalela ukuhlasela kwezikhukhula kule ndawo. Elizolo lishone kusaqinisekiswe abantu abayisithupha ukuthi bashonile kanti bekusanyamalele abayi12. Imindeni eminingi eMnambithi saloko njalo inethemba lokuthi ingase ibathola abathandiweyo babo njengoba sazi ukuthi ke ensukwini ezidlule kube nezikhukhula endaweni lezi ezishiya imphakathi omkhulu omningi endaweni ukhala kakhulu njengoba amanzi ayedla izindwane athatha izimoto kwalimala namakhaya kanti eduzane kwami nje sinaye ilungu lomndeni lapha masibonga kakhulu isikhathi sakho sacela siba amagama kagcwele uthusile Mthembu Mama Mthembu kafushane mhlambe nje ngesigameko sesisosukini mhlambe njengoba namhlanje kungolesithathu isigameko senzeka ngesonto mhlambe umndeni ukuthatha kanjani konke lokho nokuthi obani labe abani lahlekela Umndeni usiphatha kabi ngoba silahlekela ngoba abantwana umntwana bazulu abawu4
nonina noyise ababili nobhuti ababili. Kusiphatha kabi lokho emndenini singaba wamthembi sihlale nabamsimanga. Masibuka ukuthi nisaloko njalo nizoqhinqa lapha ngethemba lokuthi bazothola. Mhlambe kukhona enikwaziswayo ukuthi kuzokwenzekani? Bele ngangazi asisile ukuthi bathenje sazoqhubeka nokufuna ukuthi siyabathola yini abathandiwe bethu. Mhlambe kutheni amathimba azosesha bathi bazowaqinisa nokuthi bazowakhulisa inamba ukuze kwazi ukubhekeka indawo ende. Bathi bazowaqinisa ukubheka ukuthi basitholela nini abathandiwe bethu. Akukho esikutholile ngokulekelelwa abelungu amaphoyisa ngaphandle kwalaba esibafice emotweni laba abathathu ekade behamba ngayo leyo moto leyo. Angibazi ukuthi abakwaba ngoba lo owami uyise njoba kumanje nje asikamtholi noyise babele balahleke ngaso sesikhathi semvula leso bethathwa imvula uyise wakhe ubani sibongo lemfana umsimanga bele lahleke ngaleso sikhathi leso kuze kuba manje nomntana wakhe abatholakele. We want to appreciate the efforts by the provincial government. They provided all the teams from Maritzburg. There were teams from Maritzburg, there were teams from Newcastle. We are hopeful that they are still going to add more because in this situation we also need those with the sniffing dogs. We need every resource that is available. Uthuka izanya umndeni wabesifazana ababili abaphangalele okusolakala ukuthi bathungelwe ngomlilo amadoda angaziwa ngenhloso yokubamba inkunzi eOrlando East eSoweto. Umndeni kaMatano Palisa Mokhotsi ukuthola kunzima ukwamukela ukwedlula kwabo emhlabeni ngesihluku emva kwezinsolo zokuthi ikhaya labo linqunqiswe ngomlilo ngemuva kokuthi kugasele abesilisa abangaziwa ngenhloso yokubamba inkunzi. They just came in with a gun and a petrol, 2-liter petrol. They asked, where's the car? I don't know which car they were looking for. And from there, they said to my sister-in-law and the daughter and the other auntie, the helper, we're going to the bedroom. So they went to the bedroom. They tied them up. They closed them with a blanket and they poured petrol on top of them. And then they went out. They wanted the bedroom key. There was no bedroom key. They went out and they lied. Uhulumeni wesifundazwe saseGauteng usebenzisana nomasipala ukulawula izigameko zomlilo kanye nezinye izimo eziphuthumayo. We are busy in those communities creating awareness, particularly in regard to fire. What do we do when we have fire at this time of the year? Particularly as regard to floods. What do we do when there's a flood at this time of the year? Kusenjalo abezimo eziphuthumayo bami ngomumo ukubhekana nezinhlekelele ezingase zibe khona kulandela isixwayiso sabakwa South African Weather Services mayelana nezimvula ezinamandla ezihambisana nokuduma kwezulu. Umsebenzi kwisibhedlele saseMathikwane kwiphondo laseMpumalanga uyawaphazamiseka emva kokuba imvula ichabalalise amanye amagumbi onyango. Kaphambili ke uluntu luvakalise inxalabo ngemeko yesibhedlele kodwa ke urhulumente uyibethisa ngoyaba. Eyinsukwini ezedlule lesibhedlela bezivuza ngenxa yemvula njengoba sezigugile nje kanti lokhu kube nomthelelo omubi kwabagulayo naseyinsiza zokusebenza zaso lesibhedlela okubalwa kuzo ama X-ray kanye namakhompyutha. Ingubo zokulala izona ezisetshenziselwe ukulawula amanzi agcwele phansi esibhedlela. Inehawu esifundazweni eMpumalanga ethi uhulumeni kumele angenelele ngokusheshsha. Kana ngokuthi isibhedlela siyavutha. Uma sivutha sinjena ma patient alale emandini even ma file e reception athambile, ma computer athambile, size sabakhipha ukuthi basebenzele ngaphandle. Igule ikhathezekile zithi isibhedlela sibhekene nenqwaba yenqinamba. Sifike ekseni nyalo sekushaya bomathuthu asikaze sathola i service. Ngenza bayani kunemvula namuhla ene bantu abakhona ukusebenza.
owengamele ezempilo ezifundazweni iMpumalanga uvakashele lesi sibhedlela uthi bazodumela onjiniyela ukuthi banakekele lesi sibhedlela njengezivumelwano sesikhashana ngoba isikhungo sesigugile. Akusingeyo yonke indzawo la kuvuta khona sitovala la especially la OPD nangale pharmacy la sibone khona ukuthi sidinga ukuthi sivale nala ngasebantwaneni vale fast so that kungalike and then ku long term sitawubona ku next financial year. Kusenjalo amalungu enehawu asabise ngokuthi azoyeka ukusebenza uma lolu daba lungasukunyelwa ngokusheshsha kanti imvula kulindeleke ukuba iqhubeke insuku ezimbalwa ezizayo. Kubhubhe amakhosikazi amathathu kwiziganeko ezohlukeneyo kumatyotyombe iCaleb Muchabi eBloemfontein. Xhekozana elinama-34 ubudala libhaqwe kumngxuma wendlu yangasese kubusuku bangaphambi kweChristmas kwaye ke umrhanelwe selejulwe ngaphaya kwezitixo. Kwesinye ke isiganeko kubulawe umama nentombi ekholeleka ukuba bagalelwe ityhefu ze omnye wabo wakrwitshwa. Utsidi Somphase oneminyaka engama-43 ubudala uzogcinwa esitoksini kuze kube umhla zi-3 kuMasingana. Usolwa ngokubulala usina Bankisi isidumbu sakhe esitholwe emgodini wendlu yangasese ngobusuku obandulela uKhisimusi. Amaphoyisa afike endaweni yesigameko athola ukuthi lo wesifazane uhuduliwe ukuze ayolahlwa endlini yangasese. Umndeni ukuthola kunzima ke ukubhekana nalesi simo. Afitile kamkhulu. Uthi kumphatha kabi ukuthi udade wabo akasekho, akazi ukuthi uzothi webani asabelephi, kwazise obemnakekela. Kusenjalo kwesinye isigameko kutholwe isidumbu sikamama obeneminyaka engama-91 ubudala kanye nendodakazi yakhe ebeneminyaka engama-66 ubudala. Imiphumela yokuhlolwa kwezidumbu iveza ukuthi umama udliswe ushevu kwathi indodakazi yakhe yaqinywa. Umphakathi ke unxusa abakwaSidlodlo ukuthi basebenzisane nawo. Yona into yecrime ikhona ekuhlaleni, asinawusho ukuthi ayikho kule ndawo sihlala kuyo. Ikhona, sihlala sisilwa nabo bonke abantu abaphula imithetho. Elemkhahlo yangatsotsi uthi abaphephile bengamalungu omphakathi alwisana nobugebengu futhi bayafisa ukusebenzisana namaphoyisa. Amaphoyisa aphume inqina yethungatha umsolwa oyamaniswa nalesigameko. Inhlangano iSalga KwaZulu-Natal isizwakalise ukukhathazeka ngegameko zokubulala okuhlobene nezombusazwe njengoba sibheke okhethweni nje ngonyaka ozayo. Ukusocongwa kosombusazwe KwaZulu-Natal kulokhu kubonakala kuqhubeke njalo kugcine ngosotswebhu we-DA kumasipala umngeni unhlala yenza Ndlovu osocongwe ekuqaleni kaZibandlela ekwakhe eHowick asengaphezulu kwama-20 amakhansela abulewe kusukela ngonyaka odlule KwaZulu-Natal. Ukubulawa kwesopolitiki nje kusikhathaze kakhulu saziyo ukuthi kunanencomo zeMorane Commission esibona ukuthi kufanele zilandelwe ukuze kusigcina ukuthi sisizakala izinga eliphezulu kakhulu losopolitiki ababulewe. Ezinye zeindaba lezi ethe azange awuthinta kahle omasipala kulonyaka lo ka2024 sibona ukuthi kusemqolo masogoqa unyaka sikwazi ukuthi sixoxe ngazo. uNtulu uthi laba baqashwa emazingeni kahulumeni kumele babe neziqo ezifanele ukuze umasipala bazinze ngokwezimali nangokuphatha. Sizoqhubeka kodwa ke sixoxeke nenyunyana lezi zabasebenzi komasipala ukuthi singenza njani omasipala noma kuna isinqumo lesi kodwa bangabi izinkundla esezinemthelo omubi wepolitiki ophazamisa ukusebenza kwakhona. Lesikhungo esiphethe umasipala siveza ukwaneliseka ngokuthi umasipala abacishe babe ngo-8% asebethola imibiko engenagcopho bafuna ukuthi lokhu kuhambisane nokuhlinzeka abantu ngezidingo. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Inkampani ejongene nokusebenzisa kwebhasi iRea Vaya eProtrans ibekwe phansi kweliso lomlawuli okukwenzeke kwiveke ephelileyo emva kokuba abanye bezame ukuhlutha iibhasi zeRea Vaya ngenxa yongahlawula amatyala. Umcwaningi mabhuko semkantshubomvu uMahir Jayob uthi kufanele bajeze bonke abahlomlile mayelana nokungaphathwa ngendlela kweRea Vaya. Ujobelela ngokuthi uzolihlakaza ibhodi lalenkampani. The current board, the previous board, and everyone that has unlawfully benefited.
My opinion, prima facie, there was absolutely no proper controls in place. There were agreements that were signed that made no commercial sense, and there were payments made that should not have been made. And I intend to recover every single payment from every particular individual that was involved, to the extent that I may even approach the court to hold these directors to be delinquent. Inkampani yanikwa umsebenzi wokulawula iRea Vaya kuyiPiotrans ibilokhu ikhungethwe izingqinamba kule minyaka embalwa eyedlule. Lokhu ke bekuholele ekutheni umsebenzi kule nkampani ungaqhutshwa ngendlela. It has been widely reported that there was maladministration, if not fraud, at Piotrans, and it is unfortunate because Business Rescue should have been the nominated choice a long time ago. Jayop wethembisa ukuthi nakuba kusaqhubeka uphenyo malungana nokusebenza kweRea Vaya, kepha bazoqinisekisa ukuthi akuphazamiseki ukuthuthwa komphakathi. Ngaphambi kokuba uphume mbukeli uye naphi na qiniseka into yokubana uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Rhabula kodwa ungalingi ufince. Sibambe ngazibini ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya jikelele. Bangaphezulu kwamakhulu asixhenxe abantu ababhubhe kwiingozi zendlela kwilizwe liphela ukusukela okokuqala ixesha leziyunguma zikaDisemba. Kwaye ke ukubhubha kwabahambi ngenyawo kokona kuphezulu kwiingozi zasezindleleni. Umphathisi wezothutho uSindisiwe Chikunga ukhuphe inkcukacha manani zendlela zexesha leholide zokuphela konyaka. Zewanika ke umhlahlandlela waphakathi enyakeni ngephulo lesebe lakhe lokwazisa ngokhuseleko ezindleleni. Ngokokutsho ke komphathiswa abantu abaninzi bathe babhubha kwiphondo laseRhawutini. Qonda banzi ke ngemeko yengozi ezindleleni nokuqinisekisa ukhuseleko siqhagamshelana nomnumzana uAyanda Mswelo ngumsasazi nokumayelana nezothutho ezindleleni. Mnumzana Mswelo, masibambe ngazibini ngexesha lakho sikubulise kwinkqubo yethu ekhaya jikelele. Angibingelele dadewethu, ngibingelele umlaleli izwe lonke olalele ekhaya jikelele. Enkosi kakhulu. Njengoko isebe lezothutho lisoloko lisungula amaphulo uqinisekisa ukhuseleko ezindleleni, ngelishwa kuyabonakala ngathi liyalisande linani lengozi nokubhubha kwabantu. Ingaba yintoni kanye kumele iyenziwa ukunciphisa ingozi ezindleleni ngakumbi xa sijonge kweli xesha leholide? Okunye lento le njoba esho ungqongqoshe umama uChikunga ukuthi abantu abahamba ngeenyawo ibona kakhulu abonakala bebamba iqhaza elibi lokuthi kwenzeke ukulimala abantu, kushone abantu. Into eyenzakalayo engazuthi siyazenza
inhlelo noma ama campaign ukuqwashisa emgwaqweni siyawenza impela eSouth Africa kodwa engike ngakubona ukuthi besingakabi nalo uhlelo oqondile ngqo okukhuluma nabantu abahamba ngeenyawo ikakhulu inhlelo zezokuphepha emgwaqweni kuvamise ukuthi kukhulunywe kakhulu ngama-motorists kusho ukuthi ngabashayeli ngabe umshayeli wemoto encane ngabe uyitekisi ngabe uyitruck kodwa nje iy'nhlelo ziyibheke kakhulu kubona ngqo alukho uhlelo oluzimele independently olukhulume nje ngabantu abahamba ngeenyawo la uthola ukuthi khona mhlambe sizoya emall siyokhuluma straight nabantu abahamba ngeenyawo sizoya mhlambe ezikoleni ngoba ezinye phela abanye babe nenhlanhla ukuthi izikole zabo zinazo izinhlelo zokufundisa izingane i-road safety ifise ezikoleni abantu abaningi baqhamuka with background where I come from la ukuthi khona akaze ngibe nalo uhlelo olufundisa abantu abahamba ngeenyawo emgwaqweni ezinye zezinto engingayibona ukuthi uma mhlambe ngake uzanye ukuthi ke siqinise kakhulu ngezinhlelo ezikhuluma nabantu abahamba ngeenyawo ezizimele mhlambe kungasilekelela nakho ke ukukhuluma nabantu nje ukuthi abantu abanaki abantu bakithi abanaki abantu abakithi bahamba ngazi ngezithi ushuni wenkani umuntu angene emgwaqweni uphuza utshwala anqamuli la afana namnqamula khona ama-pedestrian crossing umuntu uzonqamula irobot livalile umuntu uzonqamula umuntu ehambe ngenyawo ku-freeway eziningi futhi ingozi yilezo esiyibona abantu beyonqamula ku-freeway ngenyawo izinto lezi esibona ngazo ukuthi mhlambe zinomthelela omkhulu ekulimaleni kwabantu abahamba ngezinyawo iyavakala so uyatsho into yobana inkquba kumaxesha amaninzi ijoliswe kakhulu kwaba bahamba ngemoto hayi abahambi ngenyawo ndiyafuna uqonda mnumzana Msweli kuba kaloku kwezi nkcukacha amanani ezithe zakhutshwa nguye umphathiswa uyatsho into yobana iphondo laseRhawutini lelona lithe laqatsela kwingozi ungathi mhlawumbe ngawaphi amanye wamaphondo aqhale ukuba nelona nani liphezulu lengozi kwaye yintoni ekhokela oko xa sijonga kula maphondo into enzeka la angazi ukuthi iGauteng ivamisile ukuba ngifana neKZN mangayona iKZN kuzoba iGauteng bese uyabo amanye ke amaphondo amanye ama-provinces cha ayesilandele ngemuva bese kuba ukuthi ke mhlambe kwayona lento edala lento abantu abaningi abaningi abaseGauteng ngize ngithi iGauteng i-capital city yase-KZN noma i-KZN capital city yase-Gauteng into enzeke eKZN iyafana exactly nenzeka eGauteng kusho ukuthi abantu mangamaholide bazosuka eGauteng beze eKZN uma kuyosetshenzwa basuke eKZN abaningi beze eGauteng kusho ukuthi abantu abafanayo lawo okusho ukuthini okusho ukuthi mangathiwa siqinisa noma senza imikhankaso ama-campaign kufanele ukuthi kugxilwe eGauteng igxilwe kakhulu eKZN ngoba kusho ukuthi uma wenzela ama-province amabili lokho kungakulekelela ungabona izibalo zehla kukhona okunye engivamile ukwenza ngoba ngithi singacomplain nje kuphela ikhona i-pedestrian safety system esiyisebenzisayo njengoba kungamaholide nje silapha eKingcetshwayo eRichards Bay eMhlathuze senza ama-bish senze ini nalapha ku-N2 senze ini senze lapha sizokuyisingena nasey'koleni i-system le eqonde straight kuma-pedestrian ngizama ukuthi mhlambe-ke uminister masingake sibe nokuxoxisana senze i-KZN senze i-Gauteng mhlambe ngawenza kesikhathi ngisho i-road safety efake amahostela ngoba lapha emahostela khona insizwa ezibuya le emakhaya khona abantu ababuya le emakhaya ngakithi otho ukuthi akaze bekuthole ukuxwayiswa nokwaziswa ukuthi yini lento yomgwaqo kunqanyulwa kanjani emgwaqweni ubabone benqamula ku-freeway angisho ukuthi abangakithi kuphela kodwa into engiyibona thina esisuka le emakhaya asibanga nethuba lokukhanyiseleka nge-road safety uthola ukuthi sihleli-ke la manje imgwaqo kuyaphithizela siyabona kodwa asiboni mhlawumbe masingake siqinise mhlawumbe imikhankaso kuqala unyaka sizowubona umehluko sine-KZN sithi Gauteng mhlawumbe ukhona umehluko esingawenza uma singayibamba kanjalo esiqinise nje ama-pedestrian road safety siyabona lama abeyimoto nama-truck nani nani kodwa masingake siqinisela mhlawumbe ukhona umehluko esingawenza umehluko into eseleyo nje lulwazi lufikelele ebantwini mhlambe ke singabona uba ungababanalo ulwazi kuzawutshintsha indlela yokwenza nokucinga isebe lezothutho lithe zaqinisekisa ukuba amapolisa endlela awamke
awamkeli ukufunjathiswa. Ingaba imbi kangakanani lo mkhuba kuba ufumanise mhlawumbi into yobana nali ipolisa liyajonga imoto liyifumanise into yobana le moto le ayikulungelanga uba ibe sendleleni, okanye kwamanye amaxesha ufumanise into yobana umqhubi uthe wabe kanti uselile kodwa ngenxa into yobana uyafunjathiswa lithule lithi cwaka ipolisa. Ingaba uvame kangakanani lo mkhuba? Hayi ke lo mkhuba ke ukhona ke lo. Ngangeze ngithi asikhuluma. Umkhuba akhona ukuthi ke amanye amaphoyisa hayi onke. Amanye amaphoyisa ayafunjathiswa. Uthola ukuthi ke kuzofunjathiswa iphoyisa esendaweni very critical. Very critically ke uzoba sekutheni mhlawumbe uhamba ngo-N3 akunisa amaphoyisa ethi ukuthi udakiwe uyimoto yakhe ayike esimweni afunjathiswe lapha ke ku-N3 into ezokwenzeka umgwaqo vele kuhlale kungathi kuyi-danger zone akugedele bathanda ukugedela uvele wenze lokho obukade ukwenza uhamba ama-zigzag uhamba ngokhulunganaki uvele udala ingozi enkulu ingozi ezokhosta iy'mpilo zabantu abaningi yikho ngithi awamaningi kodwa mase kwenzekile lelo phoyisa layenza lonto uthola ukuthi ingozi ezokhosta mhlambe isizwe sonke ukuthi kube khona leyo ngozi ukuthi eyodwa eyenzekile ngobugedengu bephoyisa liyibonile imoto ukuthi ayikho right lithole ukuthi umshayeli akekho right lamdedela wahamba vele khosteke impilo zabantu lephoyisa nje elilodwa eligridi neliselfish. Mnumzane uSweludla ngokuthetha amagama abalulekileyo uthi into yobana umqhubi akapheleli nje eqhubeni yakhe imoto njengokuba kubalekile ukuba ajonge nezinye imoto endleleni ukuba zihamba njani. Ungathi nje kutheni kubalekile oko? Kwaye ndiyathanda into yokubana njengoko sijonge kwi-first siyazi into yobana kuzobakho ingxinano endleleni. Uye wathetha ngaphambili ngokubaleka kolwazi oluzawusabalala kuluntu ingakumbi abahambi ngenyawo. Ndiyathanda nje into yobana uphose amazwi azawuxhobisa abahambi ngenyawo uqinisekisa into yokubana sibona kuncipha ingozi ezindleleni nabakhweli ngokunjalo. Before we go there dadewethu uyazi ukuthi enye into engasilekelela ukufundisa abantu abahamba ngenyawo uyazi ukuthi ama-radio station noma i-TV noma yini uyazi ukuthi kwakhona alukho uhlelo oluqondile lokufundisa abantu ama-motorists nabahamba ngenyawo. Uhlelo nje say lu 5 minutes or lu 10 minutes alukho. Kodwa izingozi emgwaqweni yizona ezicindezela kakhulu. Uthola ukuthi i-road safety ikhulunywa only ngo-2 minutes la kwenziwa khona i-traffic update. Kanti i-traffic update is something else. I-road safety uxoxa nge-road safety esikhuluma nje is something else. Into ezokwenza i-impact ukuthi sithole iy'khathi ey'njengalezi u-Department of Transport noma uSanrali bekhulumisane nemisakazo kube khona iy'khathi ey'thengiwe uthola ukuthi 5 minutes or 10 minutes. Uyazi ukuthi dadewethu izinhlelo zezenkolo ziningi empuma radio station kodwa uthola ukuthi izinhlelo zokuphetha emgwaqweni azikho kuma radio station. Ezinye zezinto ezisicindezelayo kodwa udaba lwangalunye usuku lolo ngoba ama radio station iwona angafaka lento kalula endlebeni zabantu. Udaba lami luthi ke sesinenkinga entsha ke futhi labantu abahamba ngenyawo bezokhoza ingozi kumuntu oshayelayo kanje abantu baphuza utshwala dadewethu. Baphuza utshwala begibele eTaxini bavele bexabane lapha eTaxini isiza bazodubulana noma bazogwazana. Kanti last incident nje esiyibonile imoto ngithi ibhenga ko high traffic ugwazane ama-passenger eTaxini then ngenhlanhla udriver okwazi ukuyibamba. Kanti ngonyaka odlule noma LVC ithi ngonyaka odlule kwadubulana abantu eTaxini la ku N3 behleli eBackseat wayibamba udriver wakwazi ukuthi ayibambe ingaphaphalazi. Kodwa nje kwaba naleso simo sine inkinga entsha lama passenger khona aphuza utshwala angene emotweni baxabane lapha emuva bagwazane noma bedubulane bese kudaleka ingozi. Ezinye zezinto ezikhona esingenalo ithuba lokuyikhuluma kahle ngoba ispace asikho mhlawumbe athole ispace sokwazi ukukhuluma kahle ngalezi zinto. Mhlambe kule nto ethethayo mnumzane uSweli yokubana mhlambe ufumanisa into yobana ii-passengers zisemotweni ziyasela mhlambe koluqoqo lwenziwayo ngamapolisa mhlambe kufuneka kube khona uqoqo oluzowenziwa nakwi-passengers kube nekuthi awukwazi mhlambe into yobana ugibele uba usele ude ufikelele kweli xesha elinga. Yes, uyabona nje mawuzo travela kukhona nje enye incident ungathi udriver ubehlusa ipassenger ngani noma bephuzile noma belenzani
Insethi ebuhlungu ama-details akhona onke angawuthi nomndeni kodwa ngiyitholile izolo ukuthi kune-passenger ekuthiwa beyihlupha kuthiwa beyihlupha emotweni udriver wavele wamisa imoto ku-freeway walehlisa wahamba walishiya lapha alishiya khona kanti leli passenger lizosala lishayiswa imoto ngemuva igcine lishonile lelo passenger sisalandela-ke ukuthi udaba olugcwele wenzekeni kodwa uyabona ukuthi-ke ubeka bhek le nto ebisho uminister abantu abahamba ngenyawo umuntu ugibele emotweni uyahlupha emotweni bagcina udrayiva engasakwazi ukuthi uzokwenza njani amshiye emgwaqweni kanti ube mhlawumbe kunama-mobile police station lapha along u-N3 noma N1 N2 makuno-passenger ehluphayo udrayiva wemoto ayimise la nakwi-mobile akwazi ukuthi nangu uyangihlupha bamkhiphe ngabe bembeke lapha ahambe lo bam-arrangele olunye uhambo esesofa engesenakho lokhu kuhlupha kutshwala asuke enakho. Kubhlungu kakhulu kuba silahlekelwa apha ngabantu esizawutsho into yobana ziintsika zamakhaya ii-breadwinners ingaske ke yonke le nto othe wayithetha mnumzana abantu bazayithathela ingqalelo kwaye ke kufezekise nephupha lakho lokuba funeke kuthethwe banzi ngomba wezendlela kunikezwe ixesha laneleyo siyathemba ke iinkqubo ezifana nathi Ekhaya Jikelele zawufezekisa lo mnqweno masibambe ngazibini ngexesha lakho kwaye ke sikothulela umnqwazi nangomsebenzi omhle owenzayo apho kaloku wenza iintshukumo zamabhake abantu benikela besithini nengenene nangenyaniso ungugxalaba libanzi masibambe ngazibini. Sawubona kakhulu tatwethu ubuntu ubuqotho umphako ongaboli asithandane sazisane sokuphila isikhathi eside njengemali kaNgoqo. I thank you. Inene umuntu ngumuntu ngabantu sibambe ngazibini bukelike lo besithetha naye nguye umnumzana uAyanda Mswelo ngumsasazi ke wendaba zendlela pha ku Khosi FM besixoxisana naye ke malunga nenani lengozi zendlela ngexesha leholide zokuphela konyaka qinisekani babukeli beEkhaya Jikelele into bana njalo nihlale niqaphele ezindleleni whether mbukeli ungumhambi ngenyawo ungumkhweli ungumqhubi qiniseka into kubana niqhuba ngononophelo sifuna ukunibona kaloku niphelele nonke ngonyaka ka-2023 kwaye ke sithi nxeke nakumakhaya athe aswelekelwa ngamalungu osabo ezindleleni kodwa ke ngoku masithi qhwi sibhatele amatyala qiniseka into kubana awugungqi bukele Ekhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha Ekhaya Jikelele. Mbukeli kunemndeni ehleze emanzini njengoba kube nezikhukhula ezingxenyeni ezithile zomasipala iAlfred Duma eMnambithi enyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal. Imndeni ilahlekelwe izihlobo zayo ezimuke namanzi kanti kucwebisa inyembezi kulethe enkulu indumalo nosizi ukuzwa ukuthi kunomuntu olahlekelwe amalungu omndeni wakhe ayishumi ngisho 10 mbukeli amuke namanzi lo muntu ovele walembatha usizi kwahlwa emini kuye ngubaba umenzi wakwaMsimangi eRosbom eMnambithi sinake mbukeli lapha ocingweni asicaciseke ukuthi inkosi yami lenkulumo cha sihlele ngokukhulu ukucophelela lokhu kanye nokuzwela isisulu futhi nje siyethembisa ke ukuthi sizoyiqhubha ngobunono bekati baba uMsimangi asikubingelele ohlelweni Ekhaya Jikelele sibonge kakhulu baba ngesikhathi sakho. Yebo sanibona. Asiqale nje ngokuthi sedlulise amazwi enduduzo baba uMsimangi ngalesi sigameko esikwehlele siyazi ukuthi ke mancane kakhulu ke amazwi esingawasho ukuthi ke akuthobe amanxeba. Yeah. Sithi nje alwehlanga lungehlanga baba. Yebo. Besicela nje baba ukuthi mhlambe uqale ukuchazela ukuthi kwenzekeni wehle nini lomshophi. Lento leyenzeke ebusuku ngomgqibelo yenzeke ebusuku ngomgqibelo abatwana bebebuya le ekhweni lakhe umfana uma bebuya kule sebebuya ekhaya ubebe vakashele le ekhweni lakhe nengane manje mase bebuya belapho nje ngasele methili ayi futhi umfula wasugcwele kakhulu lapho kodwa ungeqe ebrokhweni wawuphuma eceleni kanti ibhlokho manje liyabakhohlisa ukuthi amanzi awekho kanti ngaphambili asephuma eceleni semaningi kakhulu ngapha manje
bahamba lapho abantu abambonke abantu abambahamba bonke lapho. Oh baba uMsimanga. Sesizozwa thina manje mangabe sekufona abali ekhweni lapho ukuthi ababuya khona kwakufanele umfana abuye wayebaphelezeli ngemoto yakhe. Mabebuza ukuthi akabuyanga yini ngapha sithi nayi cha akafikanga ngapha ngoba nangale akabuyanga. Ayi bathi le sizwile ukuthi ekhona imoto emukile lemekhile. Awuyilapho esavuka khona bekuseni. Saphikelela khona safica impela kunjalo impela. Safica kunjalo nje. Imoto eningi zabhajiwe ehlahleni eyaboke yayikude kakhulu. Yayikude kakhulu yona ngoba safica abathathu kuphela phakathi emotweni. Yebo baba uMsimanga njengoba usho ukuthi nathola abathathu phakathi sekutholakala bangaki ke ngoba ngeke ngeze ukuthi nivuke ekseni futhi niyoqhubeka nokucinga. Bekusatholakale bona bodwa nje. Abathathu bekusatholakale bona abathathu ngoba phela baningi abantu abalimala kodwa besingabeza ukuthi khona abanye abatholakalile kodwa nje emndenini wala ekhaya nje besingakatholi umuntu kulaba ababeshoda. Ngiyacabanga nje ukuthi baba uMsimanga awusabuthi iquthu ke ubuthongo uqwasha kusemnyango. Hayi kunzima ntombazana kunzima kakhulu kunzima kakhulu. Hayi baba uMsimanga nje inhliziyo zethu nemiqondo yethu nathi sinawe ngokomoya sizwelana kakhulu nalesi simo sakho impela sibhlungu kakhulu siyathemba nje ukuthi engathi ungathola ukududuzeka esikufisa manje nje ukuthi ke mhlawumbe ekuthola ukuthi batholakale ukuze uzokwazi na ukufihla amathamba akho ngabe niculisekile yini ngosizo ke oluvela einhlakeni kahulumeni khona nange senike naxoxa nabo bathini ngalokho. Ayi ufikile impela izolo isekela la ngqongqoshe wakhona la KZN izolihamba lethimba la khona la eNambithi eAfrica ezobabaza nabo khona ekhaya ayi bafike nalo usizo impela nala ekhaya lokuthi sibe kukhona esikuphuzayo kwaukuthi kuyathembisa ukuthi engqongqoshe uzokhipha namhlanje umshini uyokhipha ilokutha la kumekho kunamaqhubiyela khona eodaka bathembisa namaphoyisa ukuthi hayi azophuma ngoba bebephazamisa ukuthi umfula wona bekugcwele bekungakaboshi kodwa namhlanje hayi esebebuya ngalweni bathembisa ukuthi hayi sekuthi ukubosha kunalokho yani uthembisile impela sibongele naye usizo lakhe impela bonke nje ikhulu sakhulumile esibefikile. Yebo baba manje baba njengoba nje udlula esimene esinzima kangaka ubona mhlawumbe ukuthi uyakudinga yini ukuthola usizo ngokwelulekwa ngokwengqondo akuyona phela into encane leyenzekile. Ngisadidekile nje okwamanje intombi ngoba nje mhlambe kuyokidwe kahle mase ngitholela amathambo mawazi wafihla ndawonye kwamanje ngisadidekile nje. Yebo baba uNkulunkulu uzokhanyisa baba bazotholakala uNkulunkulu uzokhanyisa yini nje ongafisa ukuyibona yenzeka njengamanje okungathi uma yenzeke bese uthobeka amanxeba. Yiko nje ukuthola kwabo nje ukuthola kwalezi ingane lezi kona noma sengazi ukuthi yebo sebedlulile emhlabeni kodwa nje uma ngabe ngibafihle ndawonye nje nabo lokho kuyongisiza. Yebo baba kuyongisiza kakhulu. Sibonga kakhulu baba uMsimanga nje ukuthi ukwazi nje ukuthi uxoxisane kanye nathi kulesi simo obhekene naso siyabonga kakhulu nathi isizathu sokuthi sizixhumane nawe ngoba sithinteke inhlizweni siyazwelana kakhulu nawe siyafisa nje futhi ke sithandaza naNkulunkulu ukuthi akukhanyise yonke indlela ikwazi ke ukutholakala ke izidumbu zalabo abangakotholakali sengathi nawe nje ungathola ukuphola enhlizweni yakho mangabe kuhamba isikhathi ngiyazi ukuthi kusasenzima okwamanje engathi ungaphola uphinde uthole nje lonke usizo oludingayo baba siyaxolisa kakhulu ngokwehla engathi nje uNkulunkulu angakuqinisa kubophe ngebhande likamoya. Yebo, sisizwa.
Siyabonga kakhulu ke mbukeli lo bekubaba uMsimanga ebesixoxisana naye ke mayilana nokuthi ulahlekelwe amalungu omndeni wakhe ayishumi lapha eKhukhuleni ezilapha kwaZulu Natal eLadysmith. Okwamanje nje mbukeli asiqunga ngapha ngaseyitolo sizobuya ke sezingene ehoreni lethu lesibili.